Usizo belidingeka kakhulu emindenini ekhahlanyezwe ikhukhula ngempela sonto. I-Red Cross ihlinzekele imindeni ngeingubo zokulala, omatrasi kanye nezijumbane zokudla. I-Gift of the Givers nayo ihlinzeke ngokudla okufudumele. Sifikile namhlanje njengohulumeni wabantu from i-Department ye-Social Development, Agriculture, Rural Development and Environment. Sizobona nje isimo la abantu bahlala khona. Sazi ukuthi amanzi amoshile kakhulu, so sifikile namhlanje ukuletha ukudla, ingubo namamatrasi. Kukholakala ukuthi ikhukhula ziqiniswe ngumsebenzi obewenziwa inkampani ethile emgwaqeni osondelene naleli damu. Yize kunjalo Induna ithi abahlali baseNancefield kufanele bethuthelwe endaweni ephakeme okungelula ukuhlaselwa ikhukhula. Mina ngombono wami ngibona ukuthi no ngoba umfula wamanzi seduze ngcono labantu besuswe la eduze kwalamanzi ngoba kusho ukuthi noma ngenziwani kusho ukuthi nango 2024 soba sila futhi sikhuluma ngalamanzi. Uhulumeni wesifundazwe uthi usaphenya imbangela yokuqina kwale ikhukhula endaweni.